Asisekho lapho sisuka khona. Khona phambili kubukeka kukude kodwa kuseduzane kunasemuva. Noma sihlehla nje ngenhloso yokuya phambili sogcine sifikile. Uma sicabanga ngamaphupho ethu sinokuphathwa wukhwantalala. Hleze nathi bekumele sizixolele sizamile ukusondela kwangathi sihlehla kakhulu. Zithi izinsuku zami zibe zibusisi izinto zibe lula. Thina besizifisela okukhulu. Kepha lokho kudinga isikhathi sigcine sasamukela noma yini efikayo ukuze sizovusa amakhaya wayo. Abazali besaphila. Kwesinye isikhathi kuzwakala ngathi asisaphili ukufeza kwethu amaphupho kepha ukuvusa amakhaya wayo. Kulungile-ke safukanelwa izona lezi. Thina asikhuliswanga ngisho ngamagama athi linda kuphele inyaka. Kwakuziphathelani lokho kuphela konyaka. Mina isineke ngisifunde ngisamncane mhlazane ngikhetha amaphele ebushini ukuze silale sidlile. Abanye bethu bebefisa ukuba izinto ezinkulu bagcina baphelela emgwaqeni. Kubona nje ukuthola okuya ngasethunjini sekwaba into enkulu. Asazi noma sijikelwe impilo noma siphendukelwe izono zokhokho bethu phela thina akusiyo impilo esayiphupha sibancane leyo. Angiphathi-ke khona uma sike sabuzwa ukuthi senzani empilweni kuvele kube ngathi sikhandwa ngamatshe. Sigula kakhulu uma sibona esasihambisana nabo sebengaphambi kwethu. Abanye-ke bangaphambi kwethu ngokweminyaka nje kuphela sebashiyela thina indlela. Kanti nesithi sibukela kubo bathi asingabheki bona sithatha abakushoyo. Nalokho abakushoyo akuhambisani nalokho abakwenzayo. Thina ezinye iy'ngane